Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akasekho emhlabeni oyishoshovu seqembu le-MK uKanan Mdletshe nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke kwaNtando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Usedlulile emhlabeni oyilungu lesigungu esiphezulu seqembu le-MK KwaZulu Natal uKanan Mdletshe. Kubikwa ukuthi akagulanga ube kuyisiphihle sengozi yemonto wabe eseshona uJoqo. Akubikwa ukuthi uMdletshe imonto yakhe ishayisane neloli emfekayo eMtubatuba ku-N2 wabe eseshona uJoqo. Imbangela yengozi yaziwa ukuthi ngabe kube yini. Ilungu eliqavile le-MK uqinisekisile ukuphangalala kukaMsindazi uthe bekumnandi bekhankasela i-by-election khona eMtubatuba. Imbiko ithi imonto yakhe ibese ishayisana neloli ku-N2 emfekayo khona eMtubatuba besuka kwi-NFP onobhala khona wabe esejoyina umkhonto wesizwe. Lokho engene njalo ke amazwe enduduzo esikhuleni zokuxhumana emva kokudlula kwaso leshoshovu edlule ngesikhulu ihluku. Umthobisi kule foto uthe ngidlulisa ukukhulu ukudumala emndenini nakubangani kanye nabo bonke oza kwabo abangosopolitiki. UMuzihlobo uthe ngidlulisa amazwi enduduzo emndenini nakwabanye oza kwabo. Uvukani isiqunga cela uthe kazi samona ngani uRamaphosa. uSipho Muzizondo uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Amagalelo akhe ayaziwa kakhulu kwipolitiki uMsindazi. uNjabulo Ndlovu uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula indlela yethu sonke lesosha wabe sefaka ama-emoji akhala. uSifiso Mntombela Mdlalosi uthe umoya wakhe ulale ngokukhulu ukuthula uMsindazi. Umkhulu Mdlulu uthe kwakubi uhambo oluhle kwelamathongo ngokheli Dudu emndenini nasezihlotsheni zakhe. Bafethu maningi kakhulu ama-comment. Mina njengentathela YouTube nami sengayiteta indawo ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section.